Sanibona umkhulu lo. Buka ke mzukulu, so practice ke manje. Konke lesikufundile sesoku-apply ke manje, okay? So ukurevisisa nje kancane nakho bese mhlambe sokwenza la. Let's say sithe mathiwa sinike ifunction yethu f of x x to the power n and sifunani i-derivative noma f prime of x. Sithe senjani delete uzakhiwo lapha usano x mase njani sisusa u1 kuzakhiwo. Okokuqala lokho. Okwesibili sitheni? Sithe okwesibili uma une-function yakho equal to u-a. U-a uyi-constant. Sathi uma ufuna u-f prime of x lapho uzolingana u-0, which means i-derivative of a constant yobani iwu-0. Jolo ukubambisiseke lokhu so kwenza lana asenze from first principles la sithathe indlela edonsayo. Okay, buka lana nayi ifunction yethu yokuqala sinjani sifunani i-derivative. Oqala sibheka i-notation. Mawuna le notation le awuyishintshi, which means uzohlala nayo up until uze njani uderive. Mosa simplifier awuyishintshi uyayigcina kanjalo. Okay, sithe senze njani before siye emthethweni yethu yinto oqala esenzayo siya kudokotela. Udokotela wathi simbiza bani? uDr B. Samkhokhela lo dokotela lo, simthanda kabi. Wenza njani uDr B? Mesilethe le function nakho oqala sikubhekayo. Isifo sokuqala sikubhekayo sizibani u-d umeleni u-division. Sizobheka u-division, sizobheka ukuthi kwi-term ne-term ekhona kwi-function yethu ngabe sinayo lento esiyibiza ngani nge-division. Sibheka kanjani na? Sisuke sibheka ukuthi u-x noma i-variable yethu ikwi-denominator yini noma ikwi-numerator yini. Uma i-variable yakho ikwi-denominator leso sifo kusho ukuthi sinaso, lesifo kumele sidile naso. Uma kodwa i-variable yakho ingekho kwi-denominator ikwi-numerator asinaso leso sifo leso. So asisize lana nayi function yethu. Umbuzo oqala uthini? Sibhekani u-division. Sinayo yini i-division la? Yebo, nangu xn ekwi-denominator asidile naye. Senze njani? Sibhala ngenhla simfaka ama-bracket asimshintshi nango ngenhla nango ngasendle plus 2. Mase njani siletha lo nezathi simisa ngenhla ipower yakhe mase sifika kwipower yakhe sishintsha isign. Makuthiwa ube negative bezofika ngenhla enjani e-positive. Manje ngenxa ukuthi u-positive ufika ngenhla enjani e-negative. Uphinde njani uvale la. Yebo into yakho ikanjena. Mezani uyasimplify ke manje. Khumbula u-dx asimshiyi up until sisiderive ngoba sisasimplify siyamfaka. Senze simultiply out ke manje la. Lama terms ayi2. X to the power 4 times negative 6 cube root x. Kuzoba negative 6 x to the power negative 4 cube root of x plus 2 times x to the power negative 4. Yebo into yakho. Then usimplify. Sesiyobhekani isifo sesibili u-rational. Ngabe sinayo into ethi mesikhuluma ngo-rational ngikhuluma nje mhlambe ngento kanje. Yena rational ke loyo. So bheka kwi-term ne-term ekhona ukuthi sinayo ne-rational. Nayi term yokuqala, term yethu sinayo ubani? U-root x. Angisuke ngakhulumi nge-root e-constant, angisuke ngikhuluma nge-root e-variable. Uma uthi i-root e-constant asinandaba nayo, asinaso isifo. Kodwa ngoba ibani? U-root x, u-x uyi-variable yethu esisebenza ngayo, which kuchaza ukuthini? Sinaso isifo, asidile naso. Khumbula sathini? Sathi uma unento ekanje lokhu kufana nobani? Nento ekanje. Yebo, uma unento ekanje lento ifana nabani? Nento kanje. So sebenzisa lo lwazi ke silisebenzisa la. Ngoba sisa-simplify sika-derive siyambiza futhi lo. Soba no-negative 6 lo okhona x to the power negative 4 ngoba sidili ngabo labo. Bese senze njani? Sifaka lo kwi-bracket. Loya somenza kanje. Simkhweza ngenhla plus nayo i-rational cha sinayo simbuyise njengoba enjalo u-negative 4. Bese sivala into yethu. Yayibona into kanje. Yini futhi sesiyaqhubeka senjani? Siyasimplify futhi. Nakho la simultiplyani ama-base afanayo. Uthini umthetho? Uthi uma multiply ama-base afanayo sigcina i-base eyodwa bese si-add ama-power. Yayibona into kanjalo. Which means la
sizoba no dx ngoba sasimplify siyambiza futhi sibe no -6 sigcina ibase eyodwa bese si-edani ama-power nakho plus 2 to the power -4. Okay, ngithembe kuyabonakala. So njani manje sosula ongenhla. Okay, musuqedile njani uqhubeka nokusimplify kwakho ke manje sesiya-edda labo bobabili. Lokhu kufana noba no-1/3 u-4 njani u-negative. Wenze njani? Criss cross applesauce 1 times 1 u-1 ubusa negative wakho 3 times 4 u-12 over 3 times 1 u-3. 1 minus 12 ubani? U-11 over 3. Nansi i-answer yethu siyabuyela sizothini ngoba sasimplify asimkhiphi unumzana. Sibuka no-6x to the power -11 over 3 yebo plus 2 to the power 2x to the power -4. Then senzenjani? Sesobheka isifo sokugcina u-b omeleni u-bracket. Ngabe kuma-terms ethu sinawo na u-bracket? Cha, asinayo. Uma uthi usuyi-check-e zonke izifo waqeda wathola ukuthi awusenazo usuyaqhubeka-ke siyasebenza-ke manje senzenjani? Siya-derive manje. Okay, mase siderive asamdinga unumzane sesimshiya phansi sesidila nomuntu ngamunye. Senzenjani? Vula i-bracket nayi i-coefficient yakho uyayibhala u-6 ongapha ezansi bese senzenjani? Sidiliza bani? Uzakewu emthini njengoba umbona la nanga uzakewu. Uzakewu uzothandana nalo -11 over 3 bese ubani? Umshiya futhi lo -11 over 3 kodwa somunye lu-1 ke nayibonke kanjalo plus lo plus lo bese nani siyamshiya futhi lo ngezansi sehlise bani? Uzakewu emthini -4 bese kuba nobani? No-x to the power bani? -4 minus 1. Na into yethu njani? Siyasimplify ke manje. -6 times -11 over 3 that is 22 yabo x to the power -14 over 3. Punch i-calculator nje ungazi wenza umsangano. Ube nobani? No-2 times -4 oku-8. Negative times positive u-8 x to the power -4 minus 1 u-5. So nasi-ke sokuqala usuqedile usubona kusasimplify further usuqedile. Asike sibheke sesibili-ke manje. Ngicathi uyayibona-ke lento uthi yaphi ukuthi oqala esikwenzayo before senzenjani? Si-apply imithetho yethu la mesifuna bani? I-derivative yalo. Senze njani? Simyisa kudokotela kuqala siyobhekani? I-division. Sinayo i-division? Yebo sinayo. Ubani? U-root x wethu ngani? Ungezansi. Bese njani? Simlethe ngenhla kwi-numerator. Khumbula ngithe onjani? Ongenhla sikubhala kunje ngoba asikushintshi. Yebo lento ikanje u-root x la. Okay, sigcine lana kwamanje senze kanje. Siqhubeke futhi nodaba lethu. Yini esibili sesibheka manje? U-rational. Sinayo yini u-rational? Yebo sinayo. Nangu u-root x sinayo. Sidila naye futhi. Silapha izifo zonke la. Senza kanjani? Senza kanje. Angeke uyayibona lento mzukulu. Ikanje lento le. Mase wenze njani? Uyasimplify phela. Multiply out la. Uyayibona lento. Multiply out x to the power over 2 times x cubed. Ngitheni? Mo multiply amabase efana ugcina ibase eyodwa mase njani? U-add ongenhla ozakewu bathanda uku-add-wa. Add ozakewu minus 4 x squared times x to the power over 2 gcina oyedwa wena u-add ozakewu. Uyayibona lento? Minus 5 times x to the power 1 over 2. Simplify further ke add-ke mzukulu. Kuzoba x to the power. Sesenze njani? U3. Once ehamba yedwa kanje wazi ukuthi no over 1 plus 1 over 2. Criss cross applesauce 2 times 3 u6. Ubuyisa plus wakho 1 times 1 u1 all over 1 times 2 u2. Ubalo u7 over 2. Uyabuza umfaka la 7 over 2 minus 4
x to the power ngicathu uyayibona lento yapho 2 times 2 u4 plus 1 times 2 u5 which means u5 over 2 ngapha minus 5 x to the power 1 over 2. Okay, na i-final product yakho usuyabuya futhi sobheka isifo sokugcina manje u-b umeleni u-bracket sina u-bracket la cha sinayo mose singenayo ke izifo zonke sesibhekile asinazo sesi-apply umthetho wethu ke la khumbula ngicela nje ukuqhubeka la mase si-apply umthetho siyamshiya ke lo sesi-right manje sesi-apply la uqala senjani uvula i-bracket la khona ba la khona u1 uyambhala lo 1 times dilize uzake ubani uzake u7 over 2 ushiye bani u-x to the power 7 over 2 simonyula u1 yebo mase sibuya nalo minus lo minus vula i-bracket umbhale lo bese njani sehlisa uzake ubani u5 over 2 yebo lento shiye bani u-x to the power 5 over 2 simonyula u1 nakhona sibuye la nangu minus uthini na u5 la uzake u1 over 2 shiye bani u-x 1 over 2 simonyula u1 angazi noma kusabonakala yini bese uza ngala na 1 times 7 over 2 it's 7 over 2 x 7 over 2 minus 1 sayinto eyodwa 7 minus 2 over 2 7 minus 2 is 5 over 2 yebo minus 4 times 5 over 2 ukubani 20 over 2 bani lo u10 lo x to the power 5 over 2 5 minus 2 u3 over 2 okay nala 5 times 1 over 2 negative 5 over 2 x to the power 1 over 2 minus 1 negative 1 over 2 usuqedile ngizoyivala le video.